Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ama-orintshi. Ukuphupha ama-orintshi kuvame ukuhambisana nempilo enhle kanye nesiqalo esisha. Uma ephusheni ubona ama-orintshi amahle noma ebukeka kahle, kungasho ukuthi usendleleni enhle noma yempumelelo. Leli phupho lingachaza inhlanhla, ukuchuma kanye nenjabulo. Uma uphupha isihlahla esigcwele ama-orintshi noma ukha ama-orintshi amaningi, kungaba isibonakaliso sokuthi izibusiso zakho zisendleleni. Kungaba imali, umsebenzi omusha, noma ukukhula empilweni yakho kamoya, noma-ke nje ubudlelwane obusha. Uma ephusheni udla i-orintshi elimnandi, lokho kuvame ukuba uphawu lobudlelwane obuhle, kungaba uthando, umndeni, noma ubungane. Kodwa uma i-orintshi lingemnandi noma libolile, kungasho ubuhlungu, ukunganeliseki, noma izinto ezingahambi kahle empilweni yakho. Kungaba isikhathi sokuhlaziya izinto ezithile empilweni yakho. Kwezinye izikhathi, ama-orintshi avela ephusheni njengendlela yokuxwayisa. Uma ephusheni uwabona ebolile, ungakwazi ukuwathola noma ukuwadla, kungasho ukulahlekelwa amathuba noma kukhona into engahambi kahle empilweni yakho. Kungaba isikhathi sokuba uzibheke wena kanye nezinto ezikuzungezile. Iphupho-ke livamise ukuncika kakhulu ekutheni kwenzakalani empilweni yakho ngesikhathi sephupho. Kubalulekile nokubheka ukuthi ubuzizwa kanjani ngesikhathi sephupho. Ngamafuphi, ukuphupha ama-orintshi ngokuvamile kunguphawu lwempilo, ukuthula kanye nethemba. Uma-ke wake waba lolu hlobo lwephupho, zibuze ukuthi ingabe kukhona yini okusha noma okudinga ukunakwa empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.